Uxolo ntokazi. Ngibhale nale nkondlo ngomsizi ngoba nginethemba lokuthi uzoluzo lwami usizi. Sekukaningi sangifela ngaphakathi kodwa manje ngiyabona akusizi nengakhala ifele embelekweni nami ngikhathele ukudlala imizi. Ingakho ngithatha isinqumo sokuqonda ngqo ukuze inqobe iqiniso ulazi mhlawumbe ilona elongikhulula asazi. Uxolo ntokazi. Sekukaningi sangikubheka uhleka nabangani bakho ngigcine nami sengimamatheka ubala. Angisayiphathi-ke uncumo lwakho mangihlangana nawe amagama ngiyawalibala. Angisakhoni manje bengicela nami ungenzo wakho ngoba manje nobuhle bakho sebuze bangenza ngaphelele uzwelo nalomuntu ombiza ngesithandwa sakho. Ngalokho uxolo ntokazi. Phela seyishayile akakayosi noseyosila akakayidlo seyidlile ke udla icala. Bengicela ungizwele nami ukufuna wena kufana nomsebenzi waloliwe mangakuthola inhliziyo yami iyakhala ivumele kweyakho mina ngizokwakhala. Nongena bhaskidi uyangena emakethe bamba isandla sami ukuze ulibone uthande ngilifumbethe. Tudlu madola nyoko kangithuki wena ngithuka uthando ukuthi nobuhle bakho beyimendlela bufanelwe indandatho vele siyosontweni sibophe ifindo vele uvume inkosazane nankomendo. Ziyalandela inkomo zisalayishe emasimini ubukhazikhazi kazi inhle intokazi impela izala abantu zebantwini. Qoma ntombi ngafa inhlamba kanyoko kayinamabele kanti inyoka yini. Uxolo ntokazi.